Angitshela-ke bese bakunyiwa laphana. Sure. Bakunyiwa. Bafethu. Sure. Yayibona le video trendayo yasejele. Hey, ungayikhulumi yona, ayikhulumi. Naye lesisithembu Uvelaphi lapha ngabe ikamera uzayintshontsho uvelaphi? Abuka ikamera. Kwani imbongo liphuma la. Hayi. Why manje ufocus kwiloyo lova? Ngithi mina. Hayi ngale ndlela engicabanga ngayo. Hayi ndoda yenziwa lo, ndayenziwa lo. Why you subona size? Usukhuluma indaba Ngichaza ukuthi Hayi lo mjini. Okay, Bafethu sathole i-call bafethu. Hayi Oh, bafethu. hayi mjidi. Ayenziwa yona. Sithando sami. Umuntu wami. Oh, you have good news? Yo, I could use some good news right now. Oh, you got the job? Yo, baby, the sleepless nights. I'm a CV. Yo, imali yokuprinta. Yo, manje uyofundisa phi? What do you mean awutholanga umsebenzi wobothisha? Isn't that your qualification? Uthola umsebenzi kephi? Hayi, lalela. Bekufuthi umsebenzi udinga ngalo ndlela. Ukhona umngane one-content, ungabamba lapha udayisa. Uzoba my friend, but uzoba ulo my friend omuhle. No, baby, ngiyazi ukuthi job, but lo msebenzi lapha na deserve, baby. It's not you. It doesn't align with your brand. Hello? Yazi kade ngikhuluma ne-chair efonini ithi thole isibani. mfethu. Indaba semnandi Jenese. Mfethu, Yawusibani mfethu. Ya ithi ilo yosebenza eWestville. Westville Boys. Ovuka umalambane amahamba esikoleni umlanda ngo-2:30 siyakruza ngemoto. Ngeweekend akasebenzi, mekufanele khona Ngane ngane moto sekhawashi. Asijabule mina shawala sijabule. No bafethu. Westville prison. Ithole umsebenzi wobojela. No, but ijob bafethu ne? Ijob. No. Ijob bafethu. Hayi dog, hayi bravo, hayi. Payslip. Hayi dog boy. Hayi boy. Ekuse, khona ngithola khona kanje. No, but payslip bafethu. Good credits. No credit score. Rest in peace mngani wami. Boy. Cut it. That's a skate. Got to skate. G.O.D. the only thing keeping me alive. If I OD, it is okay. It's been hell of a life. G.O.D.